ngeke siye kwamashu sesaba mavolo volo wema ngeke siye kwamashu sesaba mavolo volo wema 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 volo Hey, tu basket. Ngimi ngedwa mntana ngimi ngedwa. Ayiyabuza. Vele kuyasho ukuthi kahle kahle ngona ngokuba mncane. Kwakufana ngabe kwale base yayikhuphuka mina. Njalo ukuthi manje hey ngangisama ngedla. Inkosi yamba. Ngikubingelele ngibabukele mbukeli lapha ekhaya ngani zakwethu namhlanje ngiphethe inkuzimalanga ingqalabutho abanikazi bashuni abakade bayiqala lento. Mhlambe nawe nje uma wakho washada nje wezwe khala kahle asithi ngeke babakhe ngishade ukwenzela ukuthi ngifuna into enjengaleya. So namhlanje nginiphathele iPlatfrom 1 ngani zakwethu. iPlatfrom 1 isemsakazweni namhlanje kwiMaskandi Talkshow. Njengoba sasishilo sathi it's not only about Maskandi kodwa siphethe amaciko. Ikakhulukazi lawa angazuthi avaleleka ngoba sihlale sibuke nje sibone kade kubani kuleso nto liphelile namhlanje uye kanjani. Siphethe iPlatfrom 1 ngicela nje nizethule ngamunye. Ngizocela ukuqala ngawe sisi. Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami ngunani wakantengo ngiqhamuka le eSoweto emzimhlophe ngiphuza iVal River. Awusuka madoda. Awu. Hey, ngcono ngoba ukhona umfuni. Sanibonani balele emakhaya. Nikhuluma noSonto wakadlala. Kabadeli. Sanibonani emakhaya nikhuluma noNeli okagwala ogane kwajele eNewcastle. Awusuka madoda. Wasekuveza ukuthi sengithathiwe. Ngalinge. Ngicela ukubheka la ningibhekise kahle ngoba ke siyazi ukuthi amaqembu afana noPlatfrom 1 ukufanisa nabo Black Mambazo ngizama ukuchecka ngifuna ukunicompare nalamaqembu akudala ukuthi kusuke kungelone lo muntu kodwa ngizama ukubheka ukuthi lobuso obusha yibo babucula kule yaminyaka. Yebo yibo abukho bunye futhi yibo bona lobo. Yiyo lesinqane. Solo ke yaqhamuka esencane le. Yebo phela. Hayi shuthi mangibuka mina ngithi lesihamba ngamabele Seyitshitshe. ngithi ayile genge nje ama 2K lena. Lutho. So ke aningilokho nje nihlangana kanjani nokuthi nisaphelele yini iqembu kusunguleka kwalo nemembe ezisakhona nezintsha going forward ngoba phela njengoba nje niloku naba khona kule yaminyaka ngabe kuyinhlanhla mangingathiwa nisaphelele noma nisangale yandlela niyiyona. Hayi sisaphelele sisaphelele ukuthi nje okwamanje ngithi singamantombazana sinokuyimela. So siyadinga usimela abo babake bathi ukuvela ngasemuva thina sibe phambili. iPlatfrom 1 mayiphelele bokuyiPlatfrom 1 abobhuti bokuba yiPure Gold. Yes. Amantombazane I think besi6 besibaningi. Abanye abasaculi hayi ukuthi abashonile basaphila. Yes, abasafoma sonke iPlatfrom 1. Abobhuti besebenzana kuyiPure Gold. Isaphelele nePure Gold ngathi bashona 2 or 3. So asasebenzi nabobhuti bePure Gold sesimele. Qinile into lezenidlayo. Qinile into lezenidlayo no ngilonda impela yini inhloko yakudala. Babemke so ngifuna ake ngithole la ukuthi from dala kanje yabo nje sesaba amavolovolo ingoma zakudala lezi sikhule ngazo futhi kwamina ngiyazibongela ngicela ngishayele izandla lapha emakhaya ngani zakwethu ukuthi iPlatfrom 1 nalo malume namhlanje interview yimina iphupho leli ngempela ungakuthatha ukubuye kancane ngiphethe uhlelo la kodwa kubantu engangibalalela ecassette ekhaya engekho nje nento ethi noma ngathi umbone edolobheni ufuna uchoma uthi ngangeya iflex ngababona namhlanje ngihleli nani ngiphethe uhlelo. Ngibonga kakhulu so ukubambana isikhathi eside kangaka kunamaqembu akade ekhona nje kwezinye inhlaka zemculo kodwa uthi uyezothi hayi ayiqashukile ucingo and mawuthi uyabheka ababaningi abantu bakhona ngiyaye ngithi mina ninelungelo lokuxabana mani ibaningi kodwa nina
nibaningi kunabo kodwa still yini nisabambene nenza kanjani lokuthi nibe ongilonde kanje kunzima Ayikusenza yeah kube ukuthi kuyalungiswa hayi ngiyethanda lelo qiniso lento senzayo yinhle kankulu abantu bayayithanda so asikwazi ukuthi singayenza thina ukuthi ife ivele ife nje kanjalo uhlukanisa umuntu ngiyathanda ukuveza iqiniso lokuthi kuyaxabaneka ngoba ubomsaba umuntu maningazi nixabana ufuna uzibuza ukuthi Wonjani nokuthi nje msixabane ngabe kuyenzakalani kufuna ingxabano ke uyiphembe wenza ukuweya ulaka lwakho ukuthi sasixabana kwangempela kanjani uba ngezandla noma uyovela donsa insimbi kungonakela ukuthi hayi ngiyadlala hayi bona hayi imali yakho so nje ngiyamncoma kakhulu bafowethu midi iminyaka nikhona endimeni so mhlambe ukubambisa umuntu osekhaya nomuntu osamncane ngoba sinama 2K manje asebukile na in charge na in control of izinto mhlambe iqembu elanini usungula kwalo iqembu la 1989 yabona ngani laqala lapho 1989 ngingakabikho ungakazalwa champagne inanazi yona kodwa 1989 kodwa isencane ya release ngo1991 yes 91 nje akusathiwa nje ngayishiya ingane yodwa kushiwo kumina manje ngo89 wawuseqenjini maliqala nje kushuthi kwakuyilo hlobo lo lengane ubale ngane le sasibancane sihamba ngamabela ngithi nathi naye lengane lecula nonjoko lokho kufishana lokungabi thubani ngiyabona uNatasha ubani isijumbane sasimbiza ukuthi uyisijumbane uyena nanidlangaye sifake sake hey bakithi isijumbane bengakuholeli imali wawungayazi phela awayingayazi imali lawo ungayazi ngijabulela wawuthekele nje ukudla kumnandi ngabe kunike nje u5 ngathenga nepizza ngathenga nepizza zazikhipha ngena ndaba ukuthi awu Nkosi yami hey le mali kusasa iyongisiza bakithi nje so nakhula ke naqhubeka neqembu yahamba iminyaka mhlambe mangaka ama album esenini yawo sina LS18 sinalo manje lithi jabula lelithi jabula elisha sha nikhiphile kahle hle mara before lokho kunengoma ilesithi lethi onjelo baba wathi ngadlali ngento yami yela before yovala emnyango ethi wamtshela ubaba ukuthi ngadlali ngento yami hlala nanisho vala ukuthi wahlala ngentombi uvale kanje inyawo futhi ngoba kodwa kusho ukuthi siyanincenga sinichazele ukuthi hayi angizuyenza lutho kodwa manje egcineni umntulele kuyenze lutho Nkosi yami ngoba abafowethu njalo labo kodwa nabo baba baniyala nje basuka khona lapho ekuthenini uyizingela kade kuthiwe hayi kwathi wangayenzi lutho bafowethu so yes18 ekhona njengamanje mangibheka umsebenzi ongaka amathiwa ama-album awu18 sinabaculi kumculo nje ngeke ngizenze ngithi mhlambe kuyiphi genre kubaculi abakhona ekuthiwa bayashisa kule ikhathi zamanje mhlambe kushiwa abantu abanama-album 4 3 5 if 10 is too much ngisho kulabaculi nje kunoma yiphi genre akuthiwa babambe itrend njengamanje sebehlonishwe baphindwa ngizama ukubheka ukuthi njengeqembu eselineminyaka emingaka nemisebenzi emingaka likhona ngenhlanhla ngikhuluma nabantu abangawucula umculo opolitikayo engicabanga ukuthi zonke izinhlaka ezweni zinelungelo lokuyithanda futhi nekufanele ukudlalwa noma yikuphi so kukangaki make kwenzeka kwaba khona la nihlonishwa khona endimeni nje umculo kuthiwa hayi ukuthi kuthiwe niyoqhudelana indondo votani cha ukuhlonishwa nje kwabantu abamkantsha ubovu kanje sekuke kwanenzekana ayikusenzakalele hayike kubasadi awards so basi invite nje sasingazi nathi you invited saya khona
awu sabe sithola nathi isithombe sihle nje abasibonga ukuthi dala sikhona kulo music ene abantu aba recognize ukuthi abantu abanjenganathi bakhona but dala sikhona ku music sithola leyo ndondonyana ke ukuthi nje yazi nikhuthale nathi sikhuthale ukuthi dala nibhekiwe bebathi ibasadi awards ina iqale last year 2023 2021 yeah Kibasadi awards yes neile basadi fela yeah beka bo mama bo balihlompha balinika certificate barayi lejwa abantu ababiza ukuna Abigail ubheka Miriam ngiyaqolisa Miriam akase Abigail ubheka Messi Phakela ngokuyo lo artist lawo njebo Esther M so beniyohlonishwa or beniqhudelene na no besehlonishwa nje kuhle ngiyayithanda leyo kuhlonishwa ngoba ayibangizani futhi besinabo buselaphi kulo abomama nje mithente sonke besohlonishwa no kuhle kakhulu ngiyathokoza noma nje mina ngumtshalo ngenamoto ngingeneliseki ukuthi into yaseminyakeni emibili edlule futhi nakhona bekuyibasadi awards ofuthi kukhulunywa ngabo mama kuphela mina ngifisa lapha la kuthiwa zihlangene khona engabe kuthiwa kuse ICC kuthiwa wino bese kuthiwe icompetition bawine laba bawinayo abasemgaqweni abagijimisana vele bese ke kuthiwe sinethulela ukuhlonishwa mina ngifuna lokuhlonishwa ngiyokweneliseka lePlatfrom 1 ngithi hayi ihlonishwe ngempela kodwa ke kodwa zikhona nezinye inkunzi nakwezinye izifunda ngifuna kanjani ngaba into enhle kakhulu siyafisa nathi lokho siyafisa so ngibheka la ke ekuthenini ningabantu besimame kwi-industry emculweni kugcwele kakhulu abantu besilisa engineer producer nje kakhulu emculweni kugcwele abantu besilisa noma ngabe uya ngakuyiphi gender zijani ingcindezi yokuthi nithi niyo recorder awuna umuntu esethi bothi maniqede ukuze phela i-album yakhe iqhubeke phela uyazi ukuthi fanele wenze andizi stadala yazawasayenza mhlambe yabo lama 2000 lawa nakadala wase ayisiza sokola sonke ne hayi ke makunjalo kungcono kodwa nje kakhulu abo baba so asisayidlane lento sesiyazi producer thina esiPlatfrom mhlambe kule genge endala yabaculi noma nje ngabe muphi umkhakha kodwa ibaphe nike nasisebenza nabo noma mhlambe enake nasihlangana nabo ndawana thizeni naniyo performer hey wathi uphuze chemist hey ubaba kakhulu ibalele last week besibutwana sembe nengane zoma last week nisebotswana yes sonke Mawusebotswana nizithola kanjani isimemo sakude kanje yazi kakhulu lento boyibuzile ithi sibuyele la iPlatfrom 1 kakhulu eSouth Africa ithulile yabona nithi mina mawungaya ezim ume eborder bazotshotha abe bacrosse last week uyebutswana sithandwa kakhulu ngaphandle sisebenza thina ukuthi sibone size siphila siphilisa abantu bangaphandle eSouth Africa yeke siqamba manga hayi bayasifanisa nje uyabo bese sekhona basibize nje mabahayela ukusibiza but otherwise but ngaphandle siyasebenza ngeke siqambele ngaphandle siyasebenza kakhulu Botswana indawo zethu Zimbabwe indawo zethu lezi niqinisile la ekuthenini la eSouth Africa nje angiyazi le nto ingaqedwa kanjani mhlambe omunye mayeyibuka uthi angazi noma ukunikwa ithuba kwabafikayo kodwa sifuna sibe nendlela yokuvika lento yokuthi as long umuntu esakhona ephila nanokuthi iqiniso ukuthi umculo sowucula ngoba sowuthanda yebo kodwa sikhona isinkwe emculweni yebo so sikhona ngoba akhona amanye amaqembu mhlawumbe ngingabala zona ingane zomaka nje namanye nje uyabona no mithente kodwa sesiba nama festival othothi makhulu kodwa abekho bebekhona bekhiphile ngoDisemba futhi hayi ukuthi kuthiwe kushayisene imicimbi kuthiwa baye kuba bakhona bayasho kanjani masiye eBotswana ngisho nje wonke umuntu alalela ingane zomazi acela
zathi Botswana zikaze zaya and azidumanga zacela ukuthi manihamba sicela ukuthi sihambeni sonke hey madod ayikumayise siyafakana thina abadala ukuthi nabo makuvele ithuba abasifake ngapha ngoba into South Africa basinaki vele niyabhekelelana ukuthi hey wemnge siyasambeni niyakhona ukuthi nifike endaweni eso bathi hayi singakhona akhanjweni sisebenza kanjani leyo nto iyangitshena ukuthi cause umuntu owenza kanjalo umuntu osuke engeveza uthi mayithi nje aningiphathe nje kwaniya eBotswana akezuthi kodwa ke mina u100,000 isikhathi esiningi umuntu osuke dedicated ekuthenini mina ngithanda ukuzibona ngiperforma noma ke kona kungasho ukuthi ngizaze ngingene endlekweni zami ngihlangabeze phela nawe halfway wena mhleli womcimbi engabe bani so kuyi message ke lokho kubahleli bemcimbi ukuthi lamaqembu ekubukeke ngazathi niphuma ngemva kwawo akhona and asazimisela ukuperforma in a way ukuthi bayakwazi ukucela so you have to respond exactly aba respond nganza kwethu ngoba uyabona nje hayi ngathi masekushonile sebantu bayikhumbule badlalise encane yakudala ukuthi bayidlala kanjani iPlatfrom isencane awukhuphukele ngesencane manje sasicula sithini imadoda uyazi ukuthi boy nakekela ubanobe ngashade isencane lengane ubanobe ngashade ani boy nakekela ubanobe ngashade isencane lengane ubanobe ngashade mncane kangaka incane yakakuyiyo njengoba usane baby face namanje mhlawumbe mana awungibangule la ekuthenini wawunganani wena ngenkathi iqembu liqalwa yo eish noma nje singeke ngoba mhlawumbe umuntu onengqondo esheshaya uma wathi ngina 10 uzabe sekubalela ukuthi ngabe laqalwa ngo-8 wawuna 10 futhi manje unangaki kancane I think angila ko 16 17 khona lapho hoyi umdala kancane hayi hayi thina sasifana imani ngosi thina masicula ithi sesamatshitshi samba ngamabele so yena makajoyina 17 18 hayi asazwa engakanani yena imani babe nginikeni iformula la yokulama na kwenu ubano njoba sila nje ubano umdala kulandele bani gcine bango niyalingana niyalingana shiyana ngamamansi niyalingana hayi ke akekho dlulo sibadala sonke kule game yes badala sibancane hayi kushuthi ngempela niyahlala phansi nibonisana hayi cha bafethu no ngithokoza kakhulu mhlawumbe ke ake sibheke la ngizama ukubuka umculo njengoba sokuka nje sekwaba mnandi manje sekuke kusuka umuntu wamaskandi umzwe feature umuntu we hip hop uvele nje kuphuma ibhomu uzuthi hayi kwaphuma impela ukuthi mhlawumbe nina njengePlatfrom 1 mengabe bakhona nake nasebenza nabo abakungaphesheya kohlobo lomculweni wezayo nafike nathi noma enimfisayo ukuthi uyazi ubani ukuthi nje asixhumene naye kodwa yazi simengake nje afika athi azobhodla mengabe uyabhodla ancwine emencina yazi ama artist amaningi esebenze nawo kwamanje wasezim nozinja ziyamluma ngiyazi nyamazo zinja ziyamluma yebo isithi lethu manje lisha sizi nozinja manje njengoba sikhuluma nawe angeke kushaye uSeptember sizosebenza no professor uprofessor besina yezimo professor Langa yes besina yezimo sathi masifika na yezimo washo ukuthi ngiyakhalela yazi nami ukuthi ngisebenze nani sathi akuremix isencane ke okay nayo ufuna uzonqa lezo siyona siyarekhoda nje soon nabo isithi nine ngani zoma we kuyophuma isinangi amaphimbo nje ngiyacabanga nje emaphimbo bese umfana lo waseBotswana le ukabelo konje we cultural ngiyambona sithi ngoba lezi lizayo manje sibe feature bonke abantu lapho yiba bacela ukusebenza nathi siyathanda kodwa ukusebenza hayi no kuhle kakhulu mhlawumbe ke ngiyacabanga ukuthi njengoba nje kuyibo abacela ukusebenza nani kusobala ukuthi
nawo lapha ekhaya makuthi unesifiso sokusebenza nePlatfrom ngelinye ilanga izandla zivulekile mhlawumbe ube nenhlanhla nje ithi woza ingwazange ucele ngoba uyeza ukuthi abantu abavulelekile sihlushwa ile genge efikayo emculweni iyazitshela ibandla lifikayo bayaweyana sike sifisa ukuthi kaze bazofika kule minyaka esuku angeke ake manje bona abasaculisani ngokuthi ngimuzwe ngisholo kahle sebebheka ukuthi hayi una 1.8 followers noma ningafika nibhede lapha kodwa sizawubhedela u3 million manje thina mhlawumbe ukuthi ngoba samathi sidala sithanda into esenzayo siyayithanda inkingi lapha I mean music fanele uthande ngoba into ekuwe awumani ube ucule nje njengala manje bayofundela abanye bavele bayocula nje ngoba ebone usibani banecula so into mayikuwe isenhlizweni yakho uyahola awuholi ushona ucula uzulotho ushintshe studio ngeke ucula kona ngeke so fanele kube yinto oyithandayo ekuyipassion yakho vele ungamane ungene emculweni ngoba ngibona unana aculela iPlatfrom ithi nami ngivula iPlatfrom 6 yami ngaphe ngoba yebona lento music ngeke usafana uzobungilandela ngasemuva ngibe ngihambile mina wena ulokuthi andike abantu bayawazi unqo nje kanti nayo lento yokufuna ukusho into evele besinayo iyasifaka isicefe kwabani ukuthi useyambangisa ke uyayibona uthola ukuthi iPlatfrom 1 uzithulele kodwa uyamuza ukuthi wasangichukula into yami engaziqalela bese siyilwe thina sithi sukani lapho siyabaza abantu abacula lonto kuyenzeka nje ingakuhleli kuthiwa thula uNkulunkulu uzokulwela yena kalwile kanje usebenzisa thina lapha ku Facebook sisho sithi niyaphapha mina uyaphendula lo muntu lo thina siyamazi nobufakazi babo bakhe sinabo mhlambe ngiyaye ngithi ngoba kumnandi siyaxoxa indaba izala indaba ngiyaye ngithi njengoba nifikile la nePlatfrom 1 mhlambe kukhona enisuke endlini nithi sifisa ukuthi sikutshene abalaleli nababukeli mina mhlawumbe imibuzo yami lokhu iphuma ngabe eceleni umtshana kayibuzi lento nje so ngiyafisa ukuthi nginike ithuba lokuthi mengabe mhlawumbe ninesaziso noma isimemezelo noma isicelo ikakhulukazi kulabo abahleli bemicimbi ngoba isikhathi esiningi umculo manje awusasebenzi kakhulu ngokudayisa ama-CD into edlisayo nje ukuthi bengiqashiwe alifake isheke so nginika nje lelo thuba lokuthi ake nithi webabheka abahleli into abayihlelayo thina siyacela ke bahleli bemicimbi emikhulu nike nisibize yazi ukuthi nje ithi ngibazame ngibabone ukuthi lento abayikhulumayo bayiyo na bayayiphila na awukusitry kayi wani uzobona angeke ngikhulume imisebenzi yethu yezokhuluma awu madoda siyasho nathi ukuthi siyacela nisikhumbuleni awuthawa hey ishindindi siyasishaya wajaso hayo wathi ufuna ukungasha hayi asifuni ukuthi ukungasha sizameni ngayi1 kuyalebo uziqhubekela ka1 hey mamtshela asenze nama corrections ma South African amahle asingathandwa ngaphandle sicela nisithandeni nisupport ekhaya nisithengele umculo wethu nisibizeni sizosebenza yona thanda abantu baphesheya abantu nasema radio nisicela nisidlale please nelifuna amajojo wayikhuluma indaba ejojo sifuna ukujabula sonke asijabuleni sonke nathi siyazithambisa kumele ngabe silifunile la ekhaya nibuza ukuthi maniza manje nizosiphathelani cela nifane nalapha uyayibona mhlawumbe uma kuukuthi umuntu wakudala ngoba njengoba sisho ukuthi iPlatfrom 1 iqembe kade lafika so kamuva kwase kufika lento zamantontoni platforms music platforms download kwenziwa kanjani unento ethi kodwa nibavusaphi bo kisangawuthola phi umuntu oyiphatha amacassette ngizama ukuchecka ukuthi umculo wenu uyatholakala kulezi indawo zesithupha uyatholakala wona yonke indawo ku TikTok sikhona Spotify Instagram yonke indawo Facebook YouTube nikho sikhona
sasijahanga ngoba phela iminyaka enayo iyanika ilungelo lokuthi hey angazi ke lapho kade nafika hayi asikamcabangi Asikamcabangi, sisashona khona uyabona umama laba amahlathi inamba nesikhathi uyazi umama omdala lapha mhlawumbe ulanda 8 yes mara basamile labo mama why imaka wempimo usalapho mahlathini mangabe nicula into ethi ayifane ikhona lento yokulwa emculweni ikhona goma akusibo maskandi kuphela ukuthi nje just bona abagqame kakhulu ngento kodwa ikhona ngisho kwizicathamia uza ukuthi le ngoma hayi ngathi usho kulowa nina akukaze nikube khona ukuthi laba njalo nix hayi lutho yazi ingoma thina and music wethu awufani nowabo futhi awufani ama-hotel queens acula music indlela yawo different sort of umbhaqana so manihlangane endaweni thina owethu asicompete nomuntu platform one wedding songs akeze kucula zomshado sizombonisa yebo uphelele emoyeni shwi ngoba ke ngapha wasuthi shwi angazi hayi ke livele nje lathi hey angicabanga nomuntu ekhaya siqinile isikhafulo sakho weshwi kulungile ngiyala ekuthelini yabo njengoba uthi nina aninazi inkinga nina lekulohlakalweni lomculo ngoba phela ngapha einsizweni kuke kubangwe nje parking upake ngakuphi mayibaye ngalami uyashintsha upanga le ngoba akasifuni isicefe esinalo ayish kodwa futhi engasifuni isicefe esinalo meye studio ukhuluma ngalo manje ungathi into enjani le anyazi mina yazi lento yabo mara ngathi bayayazi bona ukuthi bayenza kanjani mhlambe balandela lento yabo dala yenzeka langa nabo bani kanje nabo umjengisi mhlambe ba-adopte leso style angazi ngiyacabanga bona babona ngathi babone kuyinto enhle bona ngendlela abadlala ngayo ngoba ngathi bayadlala and bathi lokhu dala kukhona dala belwa vele from dala yeah from dala belwa belisana bodwa omunye athi ingoma lami ingoma yami le omunye athi hayi kuzongena menye stage omunye athi fanele ngene mina kuqala ngawahamba amashow wabo ngibabukela like uzubheka ukuthi but ngoba bacula into ecishifane ene umuntu nomuntu une style sakhe why fanele kube noku uyabona hayi ke ngiphoxwa nje ukuthi isisuke lento siyisebenze ngesikhathi kodwa ave kumnandi mangabe sixoxa indaba izala indaba kanje kodwa ke ngeke nginidedele ngoba besala ekuthenini bayalwa anginibuzi ngiyayixoxa nje le ngifakazela leyo ukuthi indala lento ngike ngilalela ingoma zikaPhuzu Shukela ekuthiwa uyena waqala uMaskandi umzwethi nganilunge nje Khewelunge kuba ngwani manje yabo umuntu othi ngeke ulunge ufuna nje uveze na ukuthi ngingalunga ukuthi lento ngempela kade yaqala omfazi omnyama ukuze uthi hey ngiyakubona nje ngobheki kuthatha amashansi yini yona obheki yeah ngaleso sikhathi ubheki owayekhona ngangazi kuyihashi yebo kodwa futhi baphinde bacule ndawo nje isixaxa babenza isixaxa manje bahlangene futhi kodwa ke angisho ukuthi ngithini kulungile ngicela nje ngaphambi kokuthi nginidedele ngoba kade sike sakhuluma ngendaba yo download komculo wenu ukuthi mhlambe ofuna ukunilandela einkundleni zokuxhumana ofisa nje ukuxhumana nani ngoba ave mnandile into ke umshayele nje umuzwe ekhuluma umuntu engempela unanami bekuyena abafisa nje ukunixhuma ngoba ke njengoba nje niyiqembu elineminyaka kunabantu abangekho la ezithupheni abanibona la abazothi ngikaye ngimshayele nje ngimkhumbuze kudaladala kwakukade kusakhona nanokuthi nithe umculo ukhona ku YouTube angithi ukhona isithi yethu entsha yamanje ithi jabula jabula awuzomzisa kancane jabula jabula yashintshana jabula jabula yashintshana jabula jabula yashintshana jabula jabula yashintshana jabula mina jabula wena yashintshana jabula jabula yashintshana jabula mina jabula wena yashintshana jabula jabula yashintshana
esikoleni yeah bengimangala ekhuleni makuthiwa siyamasha Yeah. Kelefela we Jesu ngikhipha idolo ngibambe iqhula ngithi we Ukholosha. mina vele nje kahle kahle Ivele. kahle ke nje mase kuthiwa siyachaza vele Ngiyafisa ukuthi simshiyele umbukeli lapha ekhaya mhlambe noma nje inamba zokuthi mengabe efuna ukunixhuma ngoba uyazi ukuthi umuntu mengabe ubathanda akukwanelisa ukubhala kuma comment engathi nje ungamtshena ukuthi uyakhumbula nisacula nani nizwe ukuthi lo muntu kudala isilandela ngempela so nje inamba mhlawumbe abanganthola kuyona okay inamba bangasithola kuyona it's 072 yebo 502 Yebo. 58 asiphinde 072 Yes. 502 58 u58 5080 Yes. egcineni yebo ungani kwethu on behalf of Maskandi Talkshow ngicela ukubonga kakhulu ngani kwethu ngicela ukubonga kakhulu nje ukuvakashelwa yini bese sithi ungakhohlwa lapho umbukeli ekhaya ukusubscribe kuyo yona le channel ngani kwethu ngibonga kakhulu mangengani kwethu ke angisho ngoba nizingane ngisuke kuyayithiwe mengabe ufuna ukukhuluma nengane ikuzwe kuphakathi kokuthi uyehla uye kuyona izibona ilingana nawe ikhulume noma yini noma uyifukule uyibeke la izibone ngazuthi niyalingana so ngenzeni leyo ngane ke nami ningivumele ngithi ngani zakwethu la kini ukuzibongela nje kakhulu on behalf of ilokhuzana ngicela wena mhlambe okuphetha okay siyabonga kakhulu nathi kuba khona sijabule kakhulu ukuthi nis-invite sizokwazi ukuthi sixhumane abantu babone ukuthi sisasekhona sinithanda kakhulu cela nihlale nisupporta ngaso sonke isikhathi ngoba ngeke sibe la sikhona namhlanje kube belingekho nini so siyabonga kakhulu balandeli bethu sinithanda ngithando la Lapha niyasibona ngithi niyasibona hey futhi niyasibona sisabukusho ba guys ini laba shinjani ukube salingana mina nani siyabonga kakhulu Okay siyabonga kakhulu siyabonga kuMaskandi Talkshow podcast isandla sidlule ekhanda sicela nisifollow wena ku platform 1 Facebook platform 1 SA Okay. Facebook okay it's platform 1 SA lapha ku Facebook yonke indawo it's platform 1 SA mhlawumbe mangingabuza ekugcineni ubani orana ipage leno ninayi manager esinayo nakho ke ave kubalekile ukuba nemanager ngani na ngoba uzosuka axoxe indaba zakhe ngepage axoxe indaba zakhe nivele nibe nomuntu ushundo na ushuni kanza kwethu besihlele kanjalo kumnandi kanza kwethu kade nginiphathele iPlatfrom 1 namhlanje awusuka madoda enginethembisa ukuthi isazobuya ngoba ngiyabathanda abantu abadala endimeni ngelekile nje siyoke siqoqe laba abakhona siqondisa izigwegwe ukuthi kushintsho liqondisa ama 2K lawa kwazise vele niyawazala manje sekuzingane uyaphuma ke bafowethu umfo wakho uza stimela samalahle emadoda umtshalo ngenamoto ukhipha kangena kungena kuyishenga amajilo kumthanga lawo ekhulisa semlazi ngiyaqala ukukikizela ukusebenza nempongo obobzini nodesi abazi bawusho lomsindo ubonga kakhulu ngathi zakwethu siyabonga sakhipha ngengoma yakho ulalele ma sizobo nathi like ulalele ma sizobo nathi like tula ma sizobo nathi like tula ma sizobo nathi like sizobo nathi like Nathi like tula Sizo nathi like Sizo nathi like